ende siyazi ukuthi thina sibabi ne mara wena ayiwes enakusububi lobo noma yilobo buzisa ubuhlungu and I'm sure amanye ama-alien mabakubona bakubiza nge-alien. Ngiyakutshela boy uthola bathu sabantwana babo ngaye uzumaleli athi shut up or ngizokulumisa ngalo ba lenja yibi manje kwenzakala Hey, manje ninyile bafana banga. and then wena mubi ukhuluma ngani manje? Give it a moment. You will see. Emaruping ganti go dialang Maruping Emaruping yini manje la idea Zakaria. Ngaze ngajabula ukukubona mfana wami. Hey. Now I can finally finish what I came here to do. Asambin bwana.